And then again, we go straight to our shoots. All right, Mom? Oh, right. Okay, now let's start. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much, saints, for tuning in. I'm your host, S.C. Dlamini. This is a Christian platform. If umzalwane ke la, I give you this assurance ukuthi usendaweni right kakhulu ngesikhathi esi-right. This is a platform whereby ke sibuka zonke izinto that has to do with the church, the body of Christ at large. So umzalwane kusendaweni right kakhulu. Sibonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu makanibusisa nifihle nonke lapho emakhaya. Igama lami ke njengoba sengishilo ku-ST wakwaDlamini, ungangithola ke nasey'nkundleni ey'hlukahlukene zokuxhumana ko-Facebook njalo nako TikTok egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes, sibonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu. But before we start, can we just pray and then see straight kwinkulumo yethu yanamhlanje kwi-guest yethu engizoyi-introducer in no time egameni lika Jesu. Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus Christ. We pray, O God, nkulunkulu wethu engcwele, nakuzo zonke inkulumo ezovela lapha kule ndawo. Sikhulekela Baba ukuvela ke kwamandla akho nkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu. This is not about us. Nkulunkulu wethu onamandla. We pray, O God, in the name of Jesus Christ, that you become the center of this conversation. In the mighty name of Jesus Christ. Makuphele ngathi ke kuvele wena, singaveli thina, kodwa kuvela amandla akho nkulunkulu nobukhulu begama lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Dumo nezibongo ke zikufanele zonke wena nkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, my God, as we are about to start, nkulunkulu wethu engcwele, nkulunkulu wethu namandla, through the frequencies, nkulunkulu wethu namandla ngegama lika Jesu. Sibukela ngabantu who come from different walks of life. We pray, O God, nkulunkulu wethu engcwele, that you meet them from their point of needs in the name of Jesus Christ. We even pray for our land in the name of Jesus Christ. Yelula Baba isandla sakho nkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray. Amen. Amen. Angithathele ithuba ke ngamukele ngibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha umama lapha osivakashele for the very first time, and I believe not for the last time. I believe so. I also believe so. Ni right mom? Siyaphila. Siyaphila kakhulu. Apostle Nhlangothi, mhlawumbe ngithathele ithuba ngikunikeze nje, even for those who are seeing you for the first time, mhlawumbe nje sizongena engxoxweni yethu. Angiqale ngokubonga ukuthi ufikile uzoba nathi lapha namhlanje. Siyabonga kakhulu. We feel so honored ukuthi ube lapha nathi namhlanje. Siyabonga kakhulu. And for the sake of those who are seeing you for the first time, if you were to give your introduction nje kubantu bonke nakubazalwane bonke, namba besibukela lapha emakhaya egameni lika Jesu. Angibikelela babuDlamini egameni lenkosi uJesu, angibikelela abazalwane bonke abasibukele emakhaya. Umpostoli Nhlangothi isibongo sakhe sasemzini ushadela kaNhlangothi kokuzalwa kwaGoqo. Okay. Yes, so ufikela ku ministry akana sikhathi eside, because ukungena ku full time ministry ngingene ngo 2008 full time ministry. Wow. As much as bese kunesikhathi kakhulu. I remember into yobizo yafika phezukwami. I was very young in the Lord. Ngangisindishwe ku-August, and then ubizo angazi khona ukubizwa, but amazwi bangibiziwe azofinyelela endlebeni yami ngoNkulunkulu ezikhulumela yena nami ngoJanuary the following year. Ngisindiswe mina nini August, ngicwalisa amandla kaMoya oNgcwele ngo-October. NgoJanuary ngezwe kuba kukhonto. I remember mangibizwa was asking around ukuthi khonto okuthiwa kubizwa. I was so blank about izinto ezikanjalo, but ke ngifika kanjalo ke into yoba ngibiziwe. uNkulunkulu angiphi ithuba after esengibizile ukuthi ngikwazi ukukhanda into yokuphila. I got a chance yokuthi ngiyafundele umsebenzi, ngibe ne profession engekho in line with ubizo, and thereafter ngasebenza only for 13 years. Sure. Emva kalokho ngangena kwi full time ministry. Yes.
So at the moment uMpostoli Nhlangothi uyi-leader and founder yebandla Proclaim Jubilee International Ministries. Based emakhaya asemnambithi la bafundisa abaningi benge bakuthokozela mhlawumbe bakhona ngikhuluma mina ke indawo la bakhulwa ngeshumi ayisuke sisiningi bandla masifike ku500 Sure. So that's where I'm pastoring the work ngomusa kaNkulunkulu ke usuka lapho ke uya ukukhulisa uNkulunkulu ngendlela ukukhulisa ngayo umsebenzi. Yeah, that's the thing about uMpostoli Nhlangothi engayisho okwamanje. Yes. Kodwa mhlambe enye yezinto engizoyisho ngoba it may end up pop up. Yeah. Ekubizweni kwami ngizithole ngibizelwe ukubhaleni. Okay. Ukubhala kwami kusuka ukubhala incwadi kwami kusuka ubizo lami lahamba luzozithini mhlawumbe kuyona into engibeka la namhlanje kuzothinta izinto esithinta izwe. Right, like now I've got this book that I've written here. I'm sorry. Abanye bayayazi cishe futhi kubona babukela sebeke bayithenga. Understanding the spiritual atmosphere of the Republic of South Africa. Yes, that's the book I've written. Engicabanga ukuthi kusuka lapho nokuthi uma kuzokhuluma ngalama issues akhona ngibona ukuthi it would not be good for me to keep silent ngoba akusiyo into mhlambe esifika ngehype nje ukuthi there are this current news kodwa into efika ngokuthi kunento uNkulunkulu ayifuna kimi in the book we address even the issues of the land, value of the land. Lezo zinto ezinjalo, and I must say the book I'm talking about I think ngibhale a very small percentage of what God has put in my heart. And I believe after this definitely vele ngibhizi nge-follow up book yayo addressing the issues of Africa and South Africa at large. Yes, from the spiritual perspective, not only biblical perspective, but spiritual perspective. Many a times as abazalwane we come to the point whereby, I think I'm getting carried away. No. Just the introduction. Very interesting. Because many a times as abazalwane kunezinto esihamba ziqathaka endleleni. Sinje ozwa sekuxoxa ukuthi baba ubani abafundisi obani babephethe into enje kube sengathi history ethize uyabona izinto ezihambe zesilahlekela amongst others zisilahlekela izinto zokubuka izinto kakhulu from the spiritual perspective. Uyayibona lonto leyo kanti ilapho ke abazalwane bakhelwe khona ezweni likamoya. That's where as abazalwane we get understanding yokuthi singobani. That's where we get our identity ukuthi singobani and how to approach how to approach izinto ezenzeka ezweni lethu, how to approach nje nezinto ezenzeka ezimpilweni zethu. Yabo. So into ke yami neyenza ukuthi ngizithola ngela today ile yokuthi I've got this passion engasifakanga yona efaka umoya ongcwele to understand izinto zezwe ngeso likamoya, the spirit world, because one of the things engicabanga ukuthi zingihlala kabuhlungu ile yokuthi sibukeka njengebandla sisilele emuva kakhulu. Madoda. Uku-understanda ukuthi makukhulunywa ngezwe likamoya ukhona into enjalo. You'll find us asabazana ngesiagwisha ngezinto ezifana no spiritual warfare. And you'll find us saying ayikho into to spiritual warfare, like sibe braved ayikho lonto. And then ngaleso sikhathi mhlambe kusho umuntu ombonayo to trap into ezithize zezwe likamoya, and udinga umuntu o-equipped divinely ukumlekelela. Uyabona, so manje lo muntu kusafuna ngiqala ngimconvince ukuthi mfethu kunezwe likamoya and lapho ezweni likamoya ziyenzeka before now sizobheka into ukuthi how do we deal with the matter. Maybe Mama, before we even go straight to the heart of this conversation, ngiyafisa ukubuza nakuleyo ukuthi isikhathi esikusona njengamanje kuningi kuyenzakala, the issue of illegal immigrants njalo nje zonke lezi zinto, economy nje everything, like the position of a church, like what position should we take as a church? Umbuzo wakho ngicela ukuphendula ngoMatthew 16. Engicabanga mhlawumbe ngazithola uMatthew 16 uzoba inhliziyo yale nto. Okay.
asimxoxe nje singamfundi simxoxe. Okay, uJesu uhlala nabafundi bakhe na? And uJesu uthi abantu bathi ngibani? Bathi hayi bayasha abanye bathi uElijah abanye bathi uJohn and so forth. Okay. Yabo uJesu nina ke nithi ngobani? Okay. And then uyaphendula uPetru. Uthi uPetru when mhlambe banika ke nama-answers abo vele, and Petru says wena uyindodana madod kaNkulunkulu ophezulu konke. Umasho njalo uPetru, that's where the whole narrative changes, because ubengakabi uPetru phendula esho njalo uboy Simon, which means the reed. Fine. So usethi uJesu mayiphendula njalo phothi lento awuyembulelwanga inyama madod negazi, which means you moved to find this. You moved to find this. Awungiphendulanga usenyameni. Kukhona la usuka ngena khona, which means kunomnyango Petru ovulelwe wona. The minute ngeqala ngibuza lo mbuzo kube khona umnyango in the spirit realm ovulelwa wona. Wawusungena kuwo. Kulo mnyango wathola lempendulo onginika yona. Usethi ke I will be unfair uma ngabe unginika lempendulo ebese ngikushiya njalo. Uthi ke as from now you are just no longer Simon, you are Peter. Peter the rock. Jesus says that who is the rock of ages. So there is an elevation enzekala. Uthatha uPetru from uSimon uzombeka uzothi you are the rock. Fine. Which means I'm the rock of ages. Yitshe mina laphe kwabakhe. So you are me. For the fact that you got to identify me correctly, uyimi. Ngiyakuvumela ukuthi manje uyimina. Abe seqhubeka. I said upon this rock, phezu kwaleli dwala elinguwe, I will build my church. Then it is Jesus, Peter the rock, and the church that is built upon uPetru. Uyayiqonda. So now Peter has the characteristics of Jesus. So the very same church elizokhanda phezu kaPeter lizoba nezimpawu zikaKristu. That's the approach. That's the approach to the matters of life now. I hope I'm making sense. Ileyo ke approach manje. Ethi now i-perspective, indlela obuka ngayo izinto uPetru usuyibuka njengami. Ibandla lakhiwe phezu kwami lizobuka njengawe wena ubuka njengami, sakhiwe phezu kwesisekelo sabaprofeti nabapostola ngithi. Okay. They laid the foundation and were built. So we copy. That's why Paul says that onelani ngimi. Oh my God. He was sure of ubudwala bakhe. Ekhe edwaleni nani yibani amadwala. Then you begin yonke into ke yashintsha ke manje isizobuka izinto zonke ezenzekayo kweendle. Yiya ku Psalm 81. Jesus says, I have said ye are gods. Ngitheni wonkulunkulu nina. Hey. Now I'm putting you to the position of rulership, position of authority. It was not just the Petru, but it was positioning him. Empositiona kanye nebandla lakha phezu kwakhe. Ngikupositiona kwindawo ke manje wena Petru kanye nebandla, indawo yokubusa, indawo yobukhosi, ngitheni wonkulunkulu nina. It takes us to the place of the land now. Oh my God. There can't be rulership unless there is the land. It takes us to the place of authority. Asikwazi ukukhuluma ngokubusa kungekho gunya. Asikwazi ukukhuluma ngegodliness kungekho gunya. Phezu kwani, phezu kwezwe. Now, it boils down now la ukuthi liyini izwe. That's the question efikayo ke manje. What is the land? It's a pity ngizulu sithi izwe nje. But yes, what is the land? And mhlambe before sizothi what is the land, ake sibuke ukuthi iyona inkosi uJesu approach kanjani izinto. uJesu would approach in the ministry yakhe nje yonke ehamba emhlabeni ngezinyawo. Yayi approacha ukuphila in totality. uJesu
ngokolimi lamanje ayikho department obungangumthole kuyo. Right from the entrance point yakhe efika emhlabeni uzofika during the season of census, Department of Home Affairs. Sure. Hey, Right from ukufika kwakhe emhlabeni nje uzongena ngo Department of Home Affairs. Uma efika lana, then you go to one of the very itching current affairs is illegal immigration. Sizobuyela kulela verse engiliquotile to attend that. But bona uJesu ke manje ezongena nje la uzo introduce the Home Affairs. And then he sends us leyo. Yeah. Then ke uyabuya uJesu. uJesu simthola address ama politicians of his time. uJesu address iSanhedrin. That is a Supreme Court plus Parliament of Israel. Abafarisi labo nabaSadusi. Izazi imithetho. Yeah. Abantu bebeshaya imithetho becollect ama taxes, you name it. Department of Justice siyamthola uJesu. Siyamthola uJesu ma politics. Addressing uzothi Herod go and tell that old fox. Yes. And you may approach into the politically approach direct without ukuyalena le ubengananazi. Yabona? So siyamthola uJesu ka defense. Nanga uJesu kuletho sifazana ophingile. Lapho it's law, it's defense, Department of Justice, like it's just there. Yeah. Department of Health, Department of Education. Yeah. It's all over the Bible. It's all over the Bible. Yes. So uJesu approached everything in totality. But we approach ekuphi? We approach with seat of kingship. Ekhuphuka nebandla mhla ekhuphula uPetro. It was very important for Jesus to say, okay, wena Petro, ngiyakususa kwi-seat leya akathi kuyona angisathi nje nina nizisebenzi zami kodwa ningabafowethu. I understand. Ususe qala uPetro before abasusa bonke. What I say, you are no longer wena uSimon. You are Peter. And upon this rock I will build my church. Yabona? So umsuke bisa nebandla. Uzombeka lapha. uPetro udlula kuzo zonke lezi zinto uphika uJesu and the staff akusekho ukujika because ukhushula nebandla. Kwathi kune perspective buka izinto ezweni likamoya. Buka izinto from my eye, through my lens. Manje wena kanye nebandla. Okokuqala lokho engicabanga ukuthi sisilele kakhulu sabazalwane ayikho uJesu idepartment angayadosanga. There is no department angayadosanga uJesu. Yes, katsaka. Sure. And the approach eqonda ngqo. Exactly. Engayi lena le. So ngicabanga ukuthi sinayo ilekhe lapho ngoba many times sizothi abazalwane abafuna ba involved ba current affairs yere kanti abazalwane athola guidance. Omunye umuntu une potential yonke yokuspecialize kuloo ndawo but akazi njengomzalwane ngiyakhona yini ukungena kulento. Angimoshi izinto, angilimazi ubuKristu bami. Mhlawumbe this will help abazalwane kade benokuhesitate isikhathi esiningi ukuthi no, you're on the right track. Keep running la. That interesting. Yabona uthinta that's very quite interesting. Government wenza the way yenza ngakhona. Indlela siyabona nabantu bayamasha and stuff. I remember I had a conversation with one of my brothers ngithi mina angazi mhlambe ikhona into wrong if us as a church we do a public demonstration such as they are doing now in the name of fighting for the country as they are doing. Let's say manje we are seeing umzalwane maybe being part of what they are doing. Maybe no vandalizing stuff like they're just walking. Okunye mhlawumbe uthola ukuthi ke now it's a church doing exactly what they are doing but egameni lebandla. Is it wrong now doing that public demonstration because ngiyazi ukuthi abanye they having that mentality ukuthi no, Tina, we are praying in our sacred spaces. Tina siyathandaza la esuke sikhona khona but omunye uzothi what is that the church did in a public space. So ku wrong na ibandla kuyona yonke le issue le yenzakalayo mali ngathi cha nathi ake sihambe. Mhlawumbe ake ngithi webudlamini uJesu bethanda zibusuku emina bonakala phakathi kwabantu. Oh, I love it. Angazi noma ngiphendule. Just that. Bebonakala bethanda zibusuku emina phakathi kwabantu. Eish. And mela phakathi kwabantu uJesu ulwela ispace. Bengabe mdibi. Let's go back to the positioning of the church. Sure. Many a times izinto zishaya ngoba sisuke ku position esibandla. Yabona.
angithi ke lalela uzothi ke na wena Petro ngoba sewushilo wathi wena John wena Simon ngoba sewushilo ukuthi mina ngiyindodana kaNkulunkulu ophezukonke I pronounce you as Peter I pronounce you as me Oh my God. okay usethi ke ngithe kuwe namasikhuluma lana ngathi ayikho rulership unless there's a land. Then he says, ngikunika izihluthulelo. I give you the keys. Aiza se South Africa noma zakuphi zombuso wezulu, right? Aqhubeka. Okubophe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. The wild ukuba wild we authority. Hayi okubophe in your boardroom. I understand. Okubophe, like the scope is so wide. Now, uthi okubophe emhlabeni nasezulwini kuboshwa ngithi okukhulule emhlabeni nasezulwini. That is the matter of legality and illegality. Sure. Usu positioniwe. Usu understand the spirit world and its functioning. Weba mhlabeni asina choice. Uma sithi siyakholwa we're going to operate in the spirit world. Nobu uyakuphika nobu uyakuvuma we just don't have a choice. If for the understanding yokuthi siguqukile samukela uJesu njengenkosi nomsindisi and then sithi thina sina okanye language esisindiswe ishiwo leyo uba silibandla likamoya kanti muphi umoya. Sure. Once athi silibandla likamoya ngoba kahle kahle umuntu osindisiwe ngokwelanguage esidwe manje ngoba umuntu osindisiwe kahle kahle into ekhona umuntu ophendukile khula ngomuntu ophendukile. Yes. So uma ngiphendukile uyabona uPetro mayizosuswa from Simon to Peter kwakuyingxenye ethize yokuphenduka. Yeah. So now emu authorize ukuthola okhiya abathize, okay? Ngunika ihluthulelo zombuso wezulu okubophe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe okukhulule emhlabeni nasezulwini kukhululiwe legality and illegality. Then ibandla selipositioniwe ukubuka izinto ngeso likamoya futhi lisebenze kumoya. Okay. Selikwazi ukuyibona into ile. This is legalized ukungena ezweni lethu. This is not legalized. Sure. And address it ikude. Nobi bingafika siyibone ngamehlo la. Imanifesta. Izobe sitheneka amandla. Because addressile in the spirit world. In this book I've written ngikhulume kakhulu ngezwi likamoya. Oh madoda ayike enye copy khona noma ngakhona ukuyithatha ngifuna bese duza ayike enye khona ayithi ngiyithathe. Ithathe baba. Ithathe. Ngikhulume kakhulu ngale ndaba yezwi likamoya lapha. Amshashare. Ukuthi iyashaya lento. Thank you so much. You can just open for me please. Lengikhuluma khona ngelento ekhuluma khona spirit world. No it's fine ngivule duzane. Yeah. But I'm not going to read it now but okay. Yes. Okay. So now iyahlupa lento yokuthi sifike sithi silibandla singabantu bezwe likamoya kodwa asi operate khona. Okay. And zonke izinto bathi isehla ngaphezulu. Okay. uJesu ke uma ezomphakamisa kanje uPetro ne uJesu uma ezomphakamisa kanje uPetro uthi thatha ama departments la sikhulume ngayo uwabuke kanje. You understand? Ngikhuluma positioning manje. Uwabuke kanje. Uyambona uJehu. Yeah. Uma ngabe eyohlasela. Ukuthi uthi umlindi. Oh my God. Uthi ngimi ku watchtower ngibona ozayo uza kude. Uthi uma eza angimazi ubani kodwa ukushayela kwakhe ushayela njengokuhlala. Position yebandla le. Sure. Ngibona i-invasion of our land. Ayikafiki. Ngibona kude. Kodwa indlela ezangayo ine destruction. Ibandla limi ku watchtower sengikhuluma ngebandla liku position njengamanje. Okay. Limi ku watchtower. Weba Dlamini.
ngizomention ubaba NJ Okay. Yeah. ngalento ngizoyisho. Yes. Ubaba NJ kunezinto eziningi ezibonakala manje azibona. Yes. Wakhuluma yes, ngazo. Yes. Yes. No, he was a very ahead of time. That's the position of the church. And one of the things ubone si-invadwa as a land. Si-invadwa false prophets and false teachers. Sure. Then uyambona ubeka position ethize. One egama engeke ngilisho but abazana bazokwazi because kuyasirculate leyo video leyo ku social media. La akade ekhuluma khona ngikhuluma mina ngomprofeti thizeni ofikile la eSouth Africa wenza exactly umonakalo wakho ubaba NJ unjengoba unjalo futhi wawubiza ngegama ubaba NJ kuleyo lokho. Kuleyo video. And you ask yourself ukuthi wayeyibone kuphi wayibona ngenxa ye position. Sure. Yeah. And once you see into silibandla si positioned correctly, we begin now ukudila nazo lapha. Okay, asihlahla kakhulu. Okay. Siye ekufikeni kwabebala limhlophe La. eNingizimu Afrika. Yes. Uma befika abantu nabebala limhlophe eNingizimu Afrika, azange baqala ukudliland, baqala ngoku-invade our women. Sibeletho. Okay. They were raping manje our women. Okay? Yeah. What has happened to must receive a false prophet? Akekho umuntu ongena ezweni lakho engathakethile isibeletho oqala. Sure. Ngoba isibeletho women by a place of covenant. And most women abathakethwayo are the virgins. Ngoba ila if umuntu azongena ezweni lakho engathi uJesu uyasho nje kusami ku chapter 10 ka John isela lezi kungakaku we can't speak of illegal foreign nationals only as illegal foreigners but as thieves. That's a fitting word. Sure. That's a fitting word according to me. Because sithe uJesu ngene emhlabeni was introduced through the census. Wangena ka Home Affairs efike emhlabeni. You go back amadodana kaAbraham ka Jacob. Okay. Uma ngabe ezofika eEgypt. There are things azoba ama-asylum seekers. Lesigijimela kuyona kakhona. Okay. Right. Uthi uJoseph amekhuluma nabo abafana uthi lalela I will introduce you. Yo. Ufaro. That's the end gate. Uma nifaka lapho eFaro nizosho ukuthi nixoshwe yini? Indlala. Esixoshwe ezweni lakithi. Asylum seeker. Ya introducewa and then uxoshwe yini? Indlala, yimpi, whatever. And what kind of the gain do you have for our land? We are the shepherds. Sure. Ningobani singamadodana kaJakob abafowabo bakaJoseph. Nifunani la sixoshwe indlala? Yes. Oh my God. So lo muntu uyaziwa. So akuclean kahle. Okanye akuphelele if sizokhuluma illegal immigration singakhulumi ngale yangxenye yokungena ungaziwa. Uma ngabe this lady lo usuka kaMoab. Okay. uRuth. Yes. uRuth uma ngabe ezofika la ufika la uyazi introduce. Ngithi? Yeah. Ufika ezweni elingesila. Yeah. Uyazi introduce hayi mina ngiwumalokazana wakanawo. Ngafela umyeni wami. Yazeka nje. Yeah. Yazeka. Yabona? Isela lezi babudlamini. The moment I decide ukusuka eSouth Africa ngiyongena kulele nto engiyongena kuyona ngendlela engeyona inhloso azikho right. Angikhathali ngathiwani. For the fact that ngizongena without ukwazeka eland mfethu izimpi zonke zeBhayibheli umuzi sisuse move yale was about land and authority. Sure. Was about land and authority. And lezi zinto ngisikhuluma zonke kanje ndawonye uzobe seyicoshela umzalwane ukuthi uyamasha noma akamasha. Okay. So uzoyidecide la yena. But it was about land and authority zonke. So uma ngisuka ngiyongena kuleli yazo ngingazeki after two things.
ifuna izwe neauthority. Uma ufuduka kuIsrael from Exodus, ufuduka ufika kuEdom. Uthi uMoses uthumela umlayezo, awuvumele umfweni uJakobe, that is Israel, ukuba anqamule. Uthi asizuthinta lutho. So hamba nje by King's Highway. Sure. Size siphume ngani. Uma kukhona kwabantu bethu akuthintekile siyokukhokha. Right? Uthini uEdom uthi no. Okay. Yahamba then bashintsha indlela, right? Mabeshintsha indlela bafika kuma-Amorites. Same request. Athi Amorites ngeke kwenzeke lo. Inkosi yami. Anqamuli la. Noma ngabe nithanda ukuthinta lutho. You know why? Ngoba izwe liyahaleleka. Oh. He was not lying uma ethi ngeke bathinte lutho. Kodwa inhliziyo yayizothinta. That is why ama-Amorites asifuni nobani ibone sinani ezweni. Yeah. Asifuni nobani ibone. Why God punishes uHezekiah inkosi after evula ingcebe ivulela ama-Babylonians. Azothi uyafika umprofeti Isaiah ukuthi la abantu ababela abantu abangazwani okwaziyo bavumelela endlini bavulela indlu yengcebe. Uthi hayi abantu abavela kude eBabylon kade ngigula manje bathunywe inkosi. Uthi baboniseni. Uthi ngibabonise yonke into ayikho abangayibonanga. Uthi siyazi isikhathi labo buya khona labantu basuka la eBabylon bezo babaza okanye bezo celebrate ukurecover kaHezekiah. But yini eventually bazolanda ingcebo because isolibonile. That is why there is this so much resistance ekutheni abantu bayabuyela emazweni abo noma bajike babona. Bajike babona. So now yikho ama-Amorites esethi cha and asijika athathe ikhali ayohlasela. Ulandela kahle ama-Amorites. Athathe ikhali ayohlasela. Ayabahlasela agcina ngoba baxosha abahlasela. Uma ebahlasela bawehlula, right? After sebewehlulile bangena. Ababe besahamba ngehighway bebethembiseka lithi phela kunamadolobha abawadla. Yes. You understand? Yes. The very same thing ama-Amorites akade ivimba. Because ama-Amorites bene understanding ukuthi ane treasure. Bene understanding ukuthi anento ehalelekayo. Understanding yebandla about the land. Babudlamini mina ngiphumile ngaphandle kweSouth Africa on ministry. Ngaye Africa in some of our countries akhona. And every time ngidilika ku flight bengibonga uNkulunkulu ukuthi ngivele eSouth Africa. I hope you get me. Bengibonga uNkulunkulu futhi ngingazi ukuthi kwenzeke kanjani mina ngibe South African and it's something to celebrate and nje ukuyisherish before God. Yabona. And we need that understanding as ibandla la South Africa. Understanding of the land liyini izwe. Sure. Uthi uNkulunkulu uma ekhuluma I think it is Leviticus 25 introduce iJubilee. Uthi ke uyachaza ngemithetho yonke then sefika kuland. Uthi le ndawo ulidayisa izwa ulidayisa kuze kube phakade. La uhamba libuye. La uhamba libuye. Usathi because you akekho nezwe ngaphandle kwami izwe lami. Yeah. You are the sojourners along with me in the land. Yeah. Which means iland okokuqala, iland nje owazalwa wabekwa kuyo uyinikiwe ingeyo yakho. Sure. Which means you are held accountable for it. That is why uNkulunkulu khona ma introduce iJubilee uthi boliphumuza izwe. Boliphumuza izwe. Those are the responsible. Ubolivikela izwe. Umsebenzi wami loyo ezweni engibekwe kulo esikholwa. Ubolivikela izwe. Protect the land. And tilt it bese uyalisebenza. Sure. Izwe. I'm a steward. As umzalwane la ezweni. So now if kwenzeka and then abese sothikena never defile the land. You don't defile the land with prostitution. Bala zonke lezo zinto. You don't defile the land ngegazi. Into ehamba kwa protection la.
Yabo, awulingcolisi izwe. Don't defile the land. Yeah. So now ke asithi kubuyela emuva futhi. Okay. Siye lapha ya kwinto yewumbu. Okay. Uyazi ukuthi if kufika ngisuka ngiyongena ezweni elithize ngokungemthetho. Ngine inhloso yizwe. And mafaka lezo ngifuna ukuphatha authority. Ayikho futhi enye into engiyifunayo. Yingakho ngene ngalendlela engene ngayo. Ngifuna ukugrab authority. And ngizokwenza kanjani lokho, ngizokuestablisha kanjani lokho? I must find into econnecta i-altar lami maliconnect ne-altar lalelozo. You understand? Ngiyakuthola. Almost all altars ahlanganiswe ibelethweni. Sure. Ukusuka emuva ama-whites ezongena afuna isibeletho somuntu amficala. That is why, and isibeletho make savunda enough ukhanda covenant ne-altar lami engenile illegally. Make savuma kuqala kuqhuma izinto ebesingenazo kulelozo. We've never had ibandla kuthiwa kunomfundisi othwele. Yo, my dad. We've never had that. Eish. We've never nje had that. We've never had ibandla kuthiwa nomfundisi odayisa ama-drug esontweni. Yinto nje osami angisho ukuthi eSouth Africa besingcwele that into bungeke uyithole. Minto nje bengazi. We've never had ibandla okuthiwa ebandleni into ethi virgin umfundisi uyilatha phansi. Besingaba namahlazo wethu, but those things azange nje sibe nazo. They're so foreign to us. They're so foreign from ibandla le South Africa. But sezikhona to an extent that engathi sesizama sesikwazi ngisho ukakhomo nje okay abafundisi abathwele laba futhi abakathatha. Sezikhona to an extent that nje yabo engathi sekuyinto si-understandeka ukuthi hayi le igroup yalaba asebethwele laba. Siyampela nje siba nepeace ngendlela engayi-understand. Becomes a norm. Yes. But lento ivelaphi. Sure. We've never had into yoba kugezwa imali esontweni. Yo. Yenzeka kanjani nje lonto ebandleni lase-South Africa bakithi? Hayi angize kulesi ijwayo esiyithanda kakhulu. We've never had ibandla lidansa lize likhathale lingekho izwi. Sure. Akumelene nomdanso. Hayi umdanso wethu sidansa sikhathale izwi alikho. Ivelaphi. Ngenise siyazi. And there is no hunger. There is no hunger. Zivelaphi lezi zinto lezi? Sure. Kucovenant wephi? Kukhandweni kuphi? Kukhandweni kuphi yasifamiliarizer? I'm telling you, umuntu ozezweni ngathi phela uyasho ukuthi uthi uNkulunkulu kubantwana bakwaIsrayeli ningabathatha besifazane bezizweni yabantu. Inkosi yami. And weskinda nabo babantu badala uNkulunkulu nje. The issue was the womb. If the womb ya covenanta kwakhona icovenant phakathi kwewomb yeland yakho. Sure. Ne-land foreign, it weakens the land. It weakens the land. And it changes ubunjalo i-material iland ekhandwe ngalo in each way or another. Njengoba kwenzeka in the physical, in fact kwenzeka in the spirit. Umuntu ofuna ukungena ezweni lakho akusikho ukuthi ke na ke bangena bathanda benze zonke izinto just because bashiswa inyama, kodwa it's more than that. Sure. It's about building ubudlelwano obuthize bama-altar athize. So asibuyele emuva ngunika ihlutha zombuso wezulu ukubopha emhlabeni nasezulwini. Yes. That is the issue of legality and illegality. Indeed. Yeah, understandana ngithi. There is a portal mhlamini evulwe imiss ukunga-understand kwabazalwane iposition yabo lapha yaphezulu kubena bani. Yo. Oh my God. Eish. Kunomnya kune ngiphena igama leportal lesizulu. Kodwa kunomume esiwuvulile. Kwangena yonke lezi zinto bengizimenshina. Zangena zazinza. Zazokhanda indawo ekahle yokuzozinza kwe-illegality. Okay. Sithe uthengithe noNkulunkulu ni.
Yes. Then you've got the territory to rule upon ngenxa yalokho. Yeah. Angithi? Yeah. So sinezwe ligcwele ngezwe lethu. If you don't say a thing, izwe lobumnyama lizosho in the spirit world about. Akuzo. So illegality ivuleliwe. And so place of authority. Siqala ke sama illegal immigrants sivulile thina ngokungatholakali endaweni yomlindi. Sure. So yonke into ke yasishaya ke isishaya in the spirit before izoshaya. Okay. Njengoba sishaye ke kuze kube. So asibuke asikho kuposition asibuka khona lento le. That's why ngikho ngehle nalelizwe ngilebe ngikhuluma ngalo manje. Because bengifuna usazi ukuthi kahle kahle sibe position yokwabuka kanje ama departments onke. Maybe someone will have a question ukuthi, do we recover from this, and if we do, how do we recover? Into ebhlungu ke i-recovery ethi kulento esizonda kabi sabazalwa. Siyayizonda ukuthi repentance. Oh my God. Hayi khuluma nge-repentance manje ubona imbala ngempela yekholwa. Boya kahleke lapho. Ilapho and forgetting ukuthi indlela yonke yokuhamba noNkulunkulu ihanjwa nge-repentance. If you talk about repentance akusingoba ungcole kakhulu wathini. Yeah. Ukusuka kwiposition ukusuka nje kwiposition ubiza repentance. Okay. Awukho omunye umnyango. Umnyango yiloyo. Once you realize ukuthi ama gaps esiwashile adedela illegality. Yazomosha. Once you realize that, you go back. So you claim position yethu ngani? Ngokuphenduka. Oh my God. uNkulunkulu beyazi ikhe sinike igazi kaJesu bazi ukuthi lezi zinto sizosehlela izinto zokulahla ama positions zosehlela izinto zokuba taken away ngezinto ezingancede ngalo. He knew okwethu kubuyela khona position yakho yethu through repentance. Okay. As the church. Okay. And say ilapho uNkulunkulu asisinika how to go about. Okay. Or senibuyileke kimi and you regret ngokulahla indawo yenu. Then that's when uNkulunkulu esinika ifoward hambani lana. Njengoba sekwenzekile konke lokho, maybe ake ngibuze kanje lo mbuzo wami. As ibandla, let's say alibanga na ivoice kulento eyenzakalayo, and izinto maybe zigcina zilunga or zingalunga. Do you think ibandla lingaba na recognition from unbelievers if alizange laze lakhuluma? Ubuza izinto eziningi esekishilo. Ubuza izinto eziningi ngithi mina uJesu bethanda. Ngiyabuza. Ngithi uJesu bethanda zebusuku emini uphakathi kwabantu. So you know babudlamini. In fact kuyona wonke lama departments sinalo ibandla. Uthalisho. Ama politicians akho. Eish. You understand? Eish. It's not like ufuna solanda ibandla ehlathini sithi alibuyeke lingeneke and speaking to speak. Ama politicians akholwayo, sinama CEOs akholwayo, ama business people akholwayo. Ayikho department engenama akholwa. Oh my God. But they are quiet. And akusikho ukuthi mhlamba singathi siyabaxeka. Njoba ngisho ukuthi omunye uzoba ukuthi I don't know ngihambe ngifike phi. I don't know kufuneka ngihoxise inyawo mase ngikuphi. We understand lonto leyo. No, but maybe this lokuhlala ukuthi sixoxa kanje kuzomsiza umuntu ukuthi no man kulethi ngila kwa health and I can't allow njengomntwana kaNkulunkulu angikwazi ukuvumela le illegality iqhubeke. Akusikho ukuthi asinaba akukho la singenamuntu okholwayo khona. They are representative everywhere. Yes, sinawo ama representatives. Yonke ndawo. But it's a matter of isibindi. Ebese act upon leso sibindi. Sure. And stand up. So mawubuza umbuzo
othi lokho akuze sivaleleke umlomo nalapho kufuneka sikhulume khona lokho kuzokwenzeka vele ngoba sikhulumanga vele siyakholwa ngakho siyakhuluma. Khona into kade ufuna ukuyigcizelela lapha encwadini ukuthi angazi ukuthi awubanga usayisho ukuthi ikuphi bekade ufuna ukuyisho impilo lapha encwadini. No, the issue that bends kakhulu kumina ne. Okay. Ilay land. Cabanga bengirefer yona khuluma. Isisusa eku-understandeni ukuthi singabantu bakamoya. Okay. Chapter ba. Okay. Oh, bazalwane bami, it is quite interesting. Yabona abazalwane lapha na go TikTok. Baya oh my God. Sanibona lapho. Thank you. Ku chapter 2 ne. Ngikhuluma nge-spiritual realm. Okay. Chapter 2. Khuluma nge-spiritual realm lapho. Spiritual realm abantu balibiza kanjalo njalo kuya pronunciation. Okay. Izwe likamoya. Ngicabanga ukuthi izwe likamoya mina for my convenience ngakulibiza ukuthi ke na world of the spirit. Okay. Yes, for mina nalapha encwadini kumentionela lokho. Ngicabanga ukuthi enye yezinto esisilele kakhulu kuyona ibe operate expected operate kuyo. Mhlambe Nkosi yami kusilele mina abazalwana abasilele. Okay, but ibe expected operate kulo njengabantu bakamoya. We must know where to take our battles to the spirit. There's a lot just ngayikhonkalisha ngalokho. And ordinary mzalwane engekho nokuthi ku5-fold noma ukuphi. You must know when to say yawona le. Yeah. Angiyishiftele. And how do I shift it? How does that world operate? Izwe yeah. Kingena ngophi pho mina. So now you will come here kukhona into ebhalwe. I made a very good quote la. Ngoba masikhuluma ngento yeland we babo Dlamini. Masikhuluma ngento yeland, asikhulumi ngento yamanje. Okay. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi sihluleke to understand ukuthi izwe libaleke kanjani thina. Ake ngifundele indawana la. Ngixoxa nomunye umzalwane la. Okay. And then I wrote this ndawanyana la ekhuluma ngalento issue yabo. Okay. Ngizomention ngixoxa no mama uNonhlanhla Cabasha abanye bayamazi futhi social media is very active there. Okay. And then she says this word, would get by and be intentional about acquiring a land, property and houses, right? There must be an offensive spiritual strategy towards acquiring territory. Offensive spiritual strategy towards acquiring what? Territory. The land issue is not a political matter, but a spiritual matter. Oh, yeah. Okay? Then, angeni sayithenga phela mangakufunda kona. Ungavezi konke. Akufanelanga. So now, if inland, yazi ukuthi inland has been so important kuNkulunkulu. Inland wablamini, I was taken by ukudalwa kwezulu nomhlaba. Okay. The Bible says uNkulunkulu inland lithosphere lesihamba kuyo ngenyawo wayibiza called the land out of the waters. And the waters are the mother My dad. of the land. Ish. That is why uma ngabe esewubhubhisile umhlaba ngamanzi ngesikhathi sika Noah. The Bible says wadabuka wasifunga ukuthi angiphinde. Because ngiphoqa unina ukuthi abulale umntanakhe. Ngiphoqa unina ukuthi alethe destruction umntanakhe. Sure. My dad. Yabo. So now you get to see ke manje ubu serious beland. Ubu serious iland ayisi kuba nje sinyathela la phezukwayo inempilo enkulu ezweni likamoya ekhandwa ngezivumelwano izivumelwano zama altar. So if we open the portal in the spirit of violate land,
siyazi disqualify to harness the riches of the land. If you can allow drug dealing baqhubeka isinom kanjani, sizo allow human trafficking baqhubeka isinom kanjani, that is defiling, we are defiling the land. If we go size sifike la sikwazi ukuthi sigain kule mikhuba, my daddy, simosha treasure. When you go to Acts 17:26, uthi wabakhanda kade ngifunda esilungwini but ngizozama paraphrase. Yes, uthi kena wabakha abantu ngagazilinye, right? It and then wasesebabekela izikhathi abazophila ngazo and demarcated territories. Mhlambe siye kulento yama borders. According to God, because I'm sorry, kodwa phela abazizwa phela ayikho into ka borderless. Abanye bathi hey umhlaba ungaJehova nokugcweka Sivumile. And then for it ukuze ubuseke kahle. OkaJehova nokugcwalayo, hallelujah, amen. Ukuze ubuseke kahle. uNkulunkulu Joshua 15 uNkulunkulu divide izwe lapho. Yosuka la ubeka isizwe sithize. Yosuka la ubeka borders and territories everywhere. Yo. Everywhere. Uma uzwe in the book of Hosea, uthi uJuda ufana nalabo abasusa ama landmarks ngenxa lokhululaka lami lokwehlela phezulu. Eish madod. Iserious the borders kuNkulunkulu sisingayi weakenisha iserious. You go to chapter 23 of Proverbs. La sithi ukuthi uningasusi ikhonkwane zabekwa abadala. Bakithi lifundo liqhubhe. Uthi futhi unganwebi imkhawulo. Phethe bengifunda ngesizwe kodwa ngizozama ukutranslate. Uthi unganwebi imkhawulo ukuze udlizwe labangenabani. Uthi ngoba bavikelayo ngonamandla. And I will defend their cause. Landmarks, borders and territories. They're very serious. Sesingakushintsha, but with God, borders, landmarks and territories are very serious. Ukuthi ubani ukuphi wenzani. It counts. Ngimbekela wenzeni khona. Sizojajwa ngesikwenze kwelento. As occupants nje. Uma ngicheka mama nala encwadini yakho. Uyayifuna le ncwadi. Some of the very interesting parts ngiyayibona i-content yakhona. Uthinte nendaba ye-witchcraft. Of which ngiyabone abantu abaningi banokuyithatha kancane indaba ye-witchcraft. Mina ngibuye emakhaya ngiyayazi. Maybe mhlawumbe ukusibhaza nakuyona la indaba ye-witchcraft. Nisayithanga dlamini le ncwadi. Deep. Akusinto engabhazwa indaba ye-witchcraft. As I said lapha encwadini ngathi la ngibhala ipercentage mhlawumbe 5% lencwadi. Sure. Mangathiwa nje singene kulezi. You know, deep kaphela i-witchcraft okokuqala nje i-department ethize kumandla emandleni obumnyama. Sure. I-department ngokwayo eranwa ngemigomo yayo nama rules akhona. Kuma departments zonke asezweni lobumnyama. And ithi i-department ethize nama categories ngokuqualify kwemimoya operator lo category. Khona witchcraft eqondene nemindeni. Khona witchcraft eqondene nezwe. Yo, my dad. Ilapho sesikhuluma ngo-Illuminati. Yes. Lapho sesifuna lapho sesikhuluma indaba ukuthi lapho khona indaba ye-authority, land and authority. Uyayibona i-elevation yenziwa uNkulunkulu kithina ku chapter 81 wa Mahubo. Chapter 82. Yes. Ngithene woNkulunkulu nina because you must have authority. Isivela la. Because you must have a way to deal with these things. Sure. So i-witchcraft izwe lethu ufuthi wenze kahle ezabuza kodwa wena dlamini ngibuza into eyodwa yazi. Asibuyele emuva. It's part of witchcraft. Into yokuzingela kodwa futhi wenze kahle wayibuza mhlawumbe uzamlekelela umuntu. It's part of witchcraft lento ukuthi umuntu mayizongena ezweni ngongemthetho
afuna ibeletho. Oh. Yeah. It's part of witchcraft. Wafika ungumprofeti ovela la uvela khona kwase sekulimala izingane Nakhola. wakhona sexual violation. Nakhola. And most of our violate are the virgins. There is a secret in virginity. Matters of witchcraft. There is a secret in virginity. Good virginity yawe kingdom noma iyama noma iwe ikingdom nje ke noma yapi. Sure. There's a secret also ebelethweni. Mhlawumbe bazophenduleka ukuthi yini singabazalwane sidinga ukugunyazwa ukwenza izinto ezenziwe emshadweni. I hope you understand. Singavele siphula ukundlela esingene nje. Sure. Akusikho ukuthi into nje yokuthi abazalwane mhlawumbe indlela obonwa ngayo umuntu osisiwe. Istyle sabazalwane. Akusistyle, it's deeper than that. You will get surprised izinto ezingena ngomhlaba ongezansi. You will get surprised. Sure. There's a lot of witchcraft egcina ithakathi izwe lonke engene ngomhlaba ongezansi. Yo. Yo. So we have to understand ukuthi ezweni likamoya kunemthetho. Kunama principles. Kunendlela izinto zakhona eziapproachwa ngayo. Angicheckele lapha kuyifoni ukuthi lento inakho ukufuna ukunqamuka mase iya ngakwi-hour ilokuzana ifoni. Akuveli lutho lapho. Akuveli lutho. Okay. Asimani singene ezweni likamoya nje. Kunendlela izinto zabamoya ezingenwa ngayo. Kunama rules, kunama laws, kunama principles. And thina bazalwane we just nje ngena. Singena. And si violate our principles amaningi. We even sometimes violate a principle of authority. Siphendukezele izwe lithi sonke siyalingana phambi kaNkulunkulu forana. And then ukama hasilingana sonke la endlini kwamfundisi kwani zonke. Authority for what? We don't even know lezo zinto sesivikela kangakanani kuba under authority nje kukodwa. You don't even know kuba nje under authority nje kukodwa even kuzona izinto ze witchcraft. And witchcraft ihlukene kaningi. Ama departments into esinga-addressa ngelila Nkosi Vuma. Ngo ibe nelokuzana yayo nje yodwa. Ngelila Nkosi Vuma bakithi. Kodwa ke uyaddressa noyaddressa na endlamini. Okay. Sesizayithinda. Hayi, so uyaddressa now. Uma niyangibona lapha emakhaya njoba ngisho nje uma engabuyanga izo address yobe kunqabe yena ngiyamdayisa lapha live. Ngimdayisa bamngweni. Bathi nje mama siyabonga nje kakhulu siyabonga kakhulu ngiyayibona le ncwadi i-rich nezinto eziningi kakhulu. Ukunikeza nje i-content yayo nguni people and their religion. Spiritual realm. The spiritual map of South Africa and the world. The rainbow nation, religion in SA, foreign religion, political system, democracy in the spirit, the way forward. Yeah, the way forward. The way forward. Yeah, iphela lapho i-content yakhona. Yes, bese kuba ne-biography ye-order. Lapho ngangikuphe Mama, if there is anything that you want to add, kuyona what a very interesting subject. Kulonto besikhuluma ngayo lapha namhlanje. Maybe if you have anything that you would like to add, nakubantu besibuka nje lapha emakhaya egameni lika Jesu. Ngizothi siyabazalwane ngiyacela ukuthi sikukhuthalele ukuzithola irole yethu. Kukho konke okunyakaza kwethu noma kwanhlobo. We've got a lot of space. Sure.
akukho umkhawulo eba masingatholakali. Nethi nje sidinga ukwazi ukuthi kulomkhawulo ngingena kanjani njengomzali wami. Yeah. And futhi asikukhuthalele ukubona impikude. Ngoba lento iyama legal and illegal immigrants isibhudubezile. Bekufuneka sifunde kuyona ukuthi kukhona la sixekise khona. Okunye sisikhulekele isibindi. Kungaba khona ukuthi asixekisanga bakhona babonile. Kodwa kwaswelakala isibindi. Izwe ke sesimisiwe la simiswe khona uNkulunkulu. Libuswa ngesibindi. Izwe libuswa ngesibindi. Ngiyamhlonipha babudlamini umuntu omele into yakhe noma ngabe wrong, at least eyakhe. I like it. At least yakhe. Noma isingaba wrong noma ibe right, kodwa yona yakhe. And uyayimela. So siyasidinga isibindi sokuyimela into yethu noma ngabe si wrong. Not ukuyimela kimina nje ku space sami ngedwa, but ukuyimela ku level yebandla, ku level yezwe. Sure. Enkinto ezoyicela kubazalwane. Ngiyabonga uMongcolo ngikhumbuza le. Abazalwane kule season esikuyona. Let them not be intimidated by prophecies aqhamuka ngaphandle kwezwe. Kuthi ngikumbuzana lento. Ngizoyicela leyo. Eish. Ake ngibuke ama characteristics omuntu ngoba bazalwane manokuthi many a times in the Bible uNkulunkulu usebenzise abantu abasuka ngaphandle kukaIsrayeli ukuba discipline amabexabene noNkulunkulu. But buka ama characteristics wabo. uNkulunkulu ubengamlethi mhlawumbe ngizozokala harsh la, but why not? uNkulunkulu bengamlethi umuntu obelow ilevel yakho. Angikwazi ukuxoshwa indlala ezweni lami bese ngizoprofeta wena. Sure. Oh my God. Ubeletha umuntu nawe uzothi umbheka. Ukwazi umlalela. Angikwazi ukushiya imess ezweni lami bese ngizoprofeta wena. And abazona basibheke isiprophet esingana solution. Yeah. That is frustration. Yeah. Angikwazi ukufika bese ngithi South Africa is going to be doomed. Kwaphela nya. There should be a way out. Lento yaxabanisa uNkulunkulu noJona. Uthi uNkulunkulu uJona ngiyele eNineve ubatshela ukuthi ngalezi zono zabo ngizobhubhisa. Number 1 uJona akabathandi. Yeah. Abathandi. Hey. Awukwazi uprofeta kubantu ngabathandi. Awukwazi. You know there is a land ngizayisho lento engingayoshumayela kodwa ngaphandle kweSouth Africa. Ngezathu zami ezithize yakunenkinga ubashubayeza laba bantu. Ezizathu zami nje yabo. God spoke to me. Fortunately spoke to me even before my first pulpit part kwabo. But uNkulunkulu kimi pray for love bathandi. And I found myself thinking I refuse to preach to these people ngabathandi. I refuse. Ngiyezwa ngizobe ngikhohlisa abantu angibathandi. And I refuse ukushumayela kubo nginjani ngabathandi. And I had to stay the whole night before my first pulpit ngifuna uthando labo. uNkulunkulu, I love them even today. I just love them. They know my heart love. Yo, even today. Angikwazi ukuletha iprofeti ezingabathanda abantu. Phela isiprofeti kufuna siyise ku-intercession. Yeah. Yabo. Okay. Angingahambi kakhulu. uJona uyamthuma akabafuni. Kodwa bese Nineve. Umphoqa uthatha indlela zakhe yakwethaShisho wenza ukuthanda kwakhe. Okay, uNkulunkulu umlanda ngenhlanzi ishona la kude yakhona wena. Uyafika lapha uyawudlulisa umlayezo. Bayaphenduka. Angizoyixoxa konke indaba bazana balifunda iBhayibheli. Okay. Bayaphenduka. uNkulunkulu reverse punishment. Right? uJona he nearly committed suicide.
ukuthi uNkulunkulu reverse punishment uyabona ukuthi babafuna bebhubhele ngempela imphatha kabi lento ukuthi ngeke besabhubha yabona. So we don't need such prophets. Okay. You abazalwane abakufunde ngomoya kuzosiphoqa kona ukuphila kumoya. Abasifunda abazalwane ngomoya ukudiscern isiprophet kakhulu ezivela ngaphandle kulesizwe. The prophecies adudulo alethwa ienvy. The prophecies alethwa people just want the doom for South Africa. And they're not even going to gain anything from that. So abazalwane besutatazelishwa ziprofeto. And umuntu who has never prophesied something positive about your land, like never. Why kufuneke at this moment umlalele? Sure. So that's another thing again yabo ngana into ba abazalwane no man abazalwane abame strong. Oh Nkosi yami. Bame strong in the abazalwane. Bathandaze njoba besho ukuthi bathandaza. We appreciate that, but we want something more than prayer. Sure. Abazwakale indawo abazoccupy. Khona abazali banga-occupy nanto nje abane influence. Hayi nokuthi occupy puna influence uyezwakala mayikhulumile. Use that influence. Ulizwakala iphimbo lebandla in the matter. Oh, that's powerful. And stand in purity, guys. I stand in purity. Yeah. I stand in purity. Stand in cleanliness. Yam attract uNkulunkulu. Yeah. Iyali attract indlebe kaNkulunkulu. Ngoba inature yobuNkulunkulu. Yeah. Purity nature yobuThixo. uNkulunkulu ebona umzalwane eme kahle in terms of holiness. Phambi kwakhe uzibona yena umzalwane. So angeke siyidoje indawo ye repentance. Ngeke siyidoje. Siyayidinga. And iyona ezosinqobisa. Sure. Yeah, maybe that's what I can say. Oh, bazalwane. Ade uNkulunkulu siyambonga kakhulu, siyamdumisa kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. Ngiyabona nje sinye isiprofeti besibhalwe ku Facebook sithi South Africa downfall is going to be worse than Zimbabwe. No. Yeah. Yes, an apostle I could just stand up and just say yes, there is no such. No, there is no such. Yeah. I can just stand up and say, no, I God is not up to destroying us. uNkulunkulu up to kusibonisa la siwe khona bese sivuka. Yeah. Sibe real ngezono zethu nathi. Bese siboniswe like inweba le ndaba yazi. Like you know, we talk even about the matters of umususu yalapha. We talk about is prophetess idala like idala upon South Africa. So ukuthi imvuselelo enkulu izoqala kuthina. Yes. Babudlamela. Imvuselelo ithwala abantu abanamandla. Okay, yini imvuselelo ithinta iphi aspect? Ake siqale. Mhlawumbe mhlawumbe angibuzi ngiyasho ngize ngizophendula lento engiyibuza. Okay. Imvuselelo masikhuluma ngerevival, basiselende great revival, ithinta iphi aspect yabantu okanye yebandla. Imvuselelo ubithinta izinto in totality. Okay. And imvuselelo iyahlambulula before it manifest. Oh, ithinta yonke into. If we say size sikhuluma matters of great revival la kufuneka isithinte politically. Ithinta economically. Ithinta zempi zethu. Yeah. Ithinta like all aspect. Ithinta spiritually. So now uma imvuselelo nje inature yayo. Imvuselelo phela ayisikho ukuvutha okufikile kuleyo lento ngaleso sikhathi. Yes. Imvuselelo kufuneka sibone kuvuselele konembeza. Nobuntu. Yeah, in totality. In totality lelo gama likusho konke uyabona, and all aspects of the land.
So now and ivuselelo ngenze ukuzogcina ngothulela umoya wami phezulu kwenyama yonke angithi ke uyayibona iza nabo abadala abasha kwathengwa ngathangana and then uyayibona ukuthi abadala babona imbono baphupha amaphupho abantu abancane begijima nayo okay so now imvuselelo yehlela abantu abasenamandla, that is the youth. Iphi youth ya South Africa? Iphi youth ya South Africa ezoqhumisa imvuselelo ayidla ama drugs ayitraffic. Yo. You understand the issue? Ize kubani? Izoqhumisa ba? Mina sengizokhuluma imvuselelo to concentrate on the spiritual side of it. Ake ngikhuluma into controversial. What if lokunyaka zongaka sokuqala kwemvuselelo? Yona engilengene ngayo. Kunjalo kunje. You understand the issue? I know it's controversial. Yeah. What if ukuqala kwayo lokuqala abantu bethu silungisizwe lethu? It's a political side of it. Hey matata. Ukuze kuzovuswa la youth yethu engene ku sex slavery, engene ku human trafficking, engene ku kunjani? Say it. Ku drug addiction. Ivuswe ebese gijima nayo in all aspects. Yabona? Because imvuselelo iya clean. Ukuyimvuselelo nje ukuze yehle iqala ngokuhlambulula. Oh my God. What if this angisho ukuthi yiko, but what if uma sivumelana ukuthi imvuselelo iza in totality? Phela uNkulunkulu uthi silethe imvuselelo usho ukuthi even our economy, our wealth izovuseleleka. Kuzovuseleleka yonke into. Uspiritual bese fike conclude ukuthi uThixo ukhona. Sure. Wehla kwenkazimulo. Now mama nomhla ka-30 bathi umhla ka-30 kuye kwaba nama controversies amaningi lena ngomhla ka-30 maybe nje ngiyathanda ukuthi mhlambe imasi ingavala ngokuthi mhlambe iliphi izwi ongalinikeza abantu. Ngiyazi ukuthi abanye maybe they are in fear ukuthi hey mhla ka-30 la kunochitheka igazi umhla ka-30 la abantu bobulalana njalo. Ngiyazi ukuthi abanye ba-interpreta ngendlela ezahlukene yet nabantu laba bokuyona baphusha amamashi lawa akusiyona into abayishilo kulena abantu abayichazayo. Abanye bayi-misinterpreta njalo. Maybe nje angazi mhlambe khona izi ongalisho kuona wonke umuntu nje oyi-endozayo indaba yamamashi futhi nongayi-endoze nje maybe a word ongalikhuluma nje kubantu belalela. No, okokuqala nje bezanwane or noma ubani one interest istand sethu amakholo ilesi sithi no guys invade. Noma singazama uqhamukela nge land has been invaded. Department of Home Affairs wethu bamwe kwaze kwangasebenza nokwenyama. Sure. You understand? So uJesu yasho lapha ku chapter 10 kaJohn ongingeni ngesanga yakhohla. And akafohle nje akagcini lapho uzokweba. So we must just know no ama illegal. Sure. And something should be done ga. NeBhayibheli yasivu abangenanga endlela and something should be done. And then umhla ka-30 June usho uDlamini. Umhla ka-30 June waziwa bawuhlelile. Ukuthi umi kanjani. I don't have full weight phezulu. But the only thing engayisho kubathalo ukuthi siyasazi stand somuntu. Yes. Ukuthi asisiba bokuchitha igazi. Amen. Nginesibindi sokusho lokho ngoba kuyinto yakhe abazalwane. Ngingasho futhi ukuthi umhla ka-30 chitha igazi cha. Yes. I'm not saying. But we know in nature. That's right. So and then ke usakhuluma kanje we've got both abantu abala ngokumthetho nokungemthetho. Yes. Nasemabandleni Nkosi yami
sinawo abazalwane ke abequmncele ngendlela abeqa ngayo besizwa inkosi nazi mayibasiza yabo asi-address lo address ngoba sibelusile Yeah. takababa ngithi kufikeke kahle kodwa noma ngabe uthayita kakho buza ukuthi kodwa ukufikeka basi-addressa kanjani lento ngathi akufikekanga kahle ngapha yabo bayizimvu phela sesibaphetha be Ngosi addressa kanjani nixoxisane nomzalwane nilungise angazabe novalo umzalwane selokho egodolo ukuthi Nkosi yami ngizokwehlelwa izehlo yabona nje kahle kahle umzalwane weqinisa kufuneke ngabe umhla ka-30 umthusile kakhulu mangabe esuka kaphandle eSouth Africa ngoba phela izinto zenze ngomthetho njengokwezi lokho esilindele Yes. ngaphandle mephenduke ngapha yabona njobe ephenduke ngapha akahambo lokuse amaphepha senza ngokusenza ngendlela phela masesikhulu kuyele ngasekhaya siyabonga uJesu ufika amamukela akahamba lokusiza izinto bese buya ngendlela akufuneki nje umzalwane ngabe uqhaqhazelisa umhla ka30 ngithi siyakholwa izinto sizenza ngendlela engangenisa kuyafohla yebo Mama siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Bazalwane bami siyabonga kakhulu uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu. Thank you so much Bandlela Nkosi sihlele kanye naye umama lapha sikhuluma indaba zaphezulu. Uyophinda sivakashele lapha ngiyakholwa ukuthi uyolenza ithuba lokuthi aphinda abuye lapha. Kodwa ke mama it is in my spirit ukuthi mhlambe before we close mhlambe uzosinikeza nendlela ukuthi abantu bakuthola kanjani abafisa ukuxhumana nawe, but before that ngiyafisa it is in my spirit ukuthi should we not let you go without declaring nje to the land, declaring nje kwizwe lonke through the frequencies wawo la lezi inkundla lezi la basibuke khona, if you can just speak a word nje and you pray for our people emakhaya kuphina kupla abakhona khona. Siyabonga kuqala kakhulu ukutholakala kwami ngiyatholakala. You can get me ngo WhatsApp. Ngiyencourage kakhulu WhatsApp kune call. It's 063 882 6574. Angiphinde 063 882 6574. Mana mama uphinde ukugcina ngiyibhala la 063 yes 882 6574. Email mbaliyam ongenayo ayi uyam egcineni. Okay. mbaliyam.mp@gmail. Okay. Yes, mbaliyam.mp@gmail. Okay. Facebook Mbali kaSobahle Khalipha. Okay. Wow. Yo, yes, mama siyabonga kakhulu. Yes. Cela usibongele kubantu mama. Amina usikhulumele nje kubantu and even the land. Thank you so much kubona bonke ababesibukele nabezobona lo msebenzi. Siyamkhola uNkulunkulu ukuthi uzokwenza umsebenzi omkhulu empilweni zethu, uzosivula amehlo lapha nalapha nje, usencourage lokho okuqala mhlawumbe ngaqala kukho, and i-declaration ngicela ukuyenza nje through prayer. Ngicela sikhuleke. Yes Lord. Lasha mahana senahana shidiada saimai huliyahana sidiada masia ana seda ashia academia hulia hela sinia hatia ana hatia silia amahelas halia siria hatia elamasa hania hila siria latakania narasi elemesia hala hulia siria larasetia matia kanana ya helia rasa matia hela setia hatia ralatia serebesa sia halalela shadia halala rabosa netia karalasaya. My King and my Lord Jesus Christ, Nkosi yakho konke eyenza izulu yenza umhlaba yenza konke okukukho ikusekela ngezwi lokuhlakanipha kwayo. This is our land. Usulidalile walenza nemkhawulo yalo yonke wasibeka our land South Africa. Lizwe lethu elithandekayo kithi elisenhlizweni yethu. Izwe
izwe lethu uNkulunkulu wethu osiphe lona lisipho in which we are sojourners along with you kulona. Our King, our Lord, we come firstly in repentance, O Father. Mazia Allah lizia hata lerebe sanatia karabasaya. La singenzanga kahle as the steward in this land. We recognize ukona kwethu. We recognize ukona kwethu futhi siyakuvuma singabeki imbandela yokuzithethelela. Wena uNkulunkulu konke singakwenzanga ngendlela uyaqonda futhi uyakwazi. Everything esikuphoxe ngayo uyayiqonda. Ukubonga kwethu kunye igazi lika Jesu lisamile ngenxa yethu. Hanamasha namasia lere salati akana masalere besai. Hililere sakana ya lere besana atia kana larabosaya. Henaya lere saya netelere sena anasia. Henia la lere saya letia kana na ya lere setia amasente. Hilirilia sana ya Leria Santa ya la rasete lereseya matia kala la raseya Holia sana neria lerosetia hana naria helesi Hilirilia da ya lara lese leretenya hata la rasetia eta masaya Katiana ya hela la relesetia mata kata la rasaya. My King and my Lord, position us again in the place of authority as your church. Nkulunkulu wethu ongcwele njengabalindi phezu kwezwe lethu sibuyisele endaweni yethu yamagunya. Halamaya helara setia ananara sete lerebesaya liakalara sante lerebesaya liete lerebesala rabosaya. Ha Kosi, we are convinced ukuthi thina masitha stand right with you kulula ukuthi izwe lethu lithi fall into place. Father, forgive us labe kufuneka sikhulume khona sathula, labe kufuneka siphasa khona judgment sathula, for you said we are gods. ubunkulunkulu bethu aphelelanga uma sikaphasi judgment endaweni efanele. My King and my Lord, we stand before you. We stand, Lord, because we believe uNkulunkulu wethu ukuthi umusa wethu wakho usanele siye amakholwa kanye nebandla at large kanye nezwe lethu. uNkulunkulu wethu onamandla, the governance of our land. You are the King Jesus Christ okhulume kakhulu ngokubuswa kwezwe nangezikhathi zakho. Ukhulumile nezazimthetho uNkulunkulu wethu ongcwele. Ukhulumile nabo bonke abantu in all departments. Baba wethu namandla wonke, shall you please open their ears again to hear your voice. Vuselela unembeza Nkosi ekulawulweni kwezwe lethu. Mashana matala rabosala matia karalasa. Father, help us to understand that the land is the inheritance esiyokwahlulelwa ngalo phambi kwakho ukuthi siliphathe kanjani. Sithandaza ngoba siyakholwa egameni lika Jesu. Baba uqinisile siyazi. Uthe imvuselelo uyibeke esandleni sethu siyiningizimu Afrika. Qala ngokuvuselelo nembeze ekholweni kwayo. uNkulunkulu wethu ongcwele, all the representatives of the church in different departments and levels and walks of life, we pray for them uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu. Can you please Father babuyisele kwitrack efanele baba ongcwele ukumela iqiniso lakho. Ayike indlela yokubuswa kwezwe successfully and
unless libuswa ngeqiniso. Nkulunkulu wethu namandla, we agree. Ivulekile iminyango nemithombo kokuganaki kwethu. Zangena izitha Nkosi izwe zalilimaza. Now we lift our hands, oh Father. Give us wisdom and understanding, even knowledge on how to repair the situation. Nkulunkulu wethu siyabonga. Wena Nkulunkulu sizwa njalo. Sivusele Nkosi true and real intercessors. Azosikwa ifesana ngezwe lethu. Abanganaliseki Nkosi ubusuku nemini. Let them speak, Father, on behalf of the land. Let them come to the doorsteps of heaven ubusuku nemini. Nkulunkulu wethu ongcwele alizwakala iphimbo labo. Emnyangweni yakho bese uyasiphendula. Father, we pray because we believe. Mashana natalarase elazila rakodia madasaina namaseriasa iliza madia kana madiara lozateya eliazara makotiara la diasame haye ilisaria makotiara la diasama ananaya etakaya la reseleke tana mashara lasia iliridia kasenya madakala rasia tela basia aniala liriasa ya maketeneresaya kenaya larabosara matayesa. Oh Father, Father, we're not only praying for the church. Sikhulekela nobavusile. Nkulunkulu wethu ongcwele ukulwa impi yokugwayimbwa kwezwe lethu. Father, we pray for them Nkosi begcwele imigwaqo. Kinamadara la sora dia sorolo bokara saya. We pray for your wisdom, oh Father. Ukuthi zonke izinto bazihandlisha njengoba wena bewuzosihandlisha. Magaraliela Father. Elaria saya Nkulunkulu. Iliribasada badiara neredeka sada baseya. Elarabadia sada badiara nerebesikana na masaya. Father, we pray. Father, we pray. Meet them exactly at their points of need. Where they need security provided. Yes, Lord. Where they need protection provided. Even their families, God. Even their families, God. Yes, Lord. Oh. Do it for your glory. Do it for your glory. In Jesus' mighty name. Amen. Thank you, Lord. Jesus. Oh God. Thank you, Lord. Bazalwane simbonga uJesu kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes, besihleli naye kanye umama ama-contact wakhe iwona lawo wabona lapha escreenini uma ufisa ukuxhumana naye egameni lika Jesu Kristu. And ke ngicela ukwenza lesimemezelo asibone lapha ePretoria ngomhla ka-13 June ePretoria, the corner of Steve Biko and Pretorius. Steve Biko and Pretorius silapho bazalwane sizothandaza lapho. Ikamli kaJesu yaqala ekseni ngo-10, and don't forget our last gathering izobe iseSoweto ngomhla ka-31 October la khona sithi inkazimulo yokugcina. Sibonane khona lapho ke bazalwane bami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyoqala ekseni ngo-10
eSoweto ngomhla ka-31 October egameni likaJesu. uNkulunkulu makanibusise, makanifihle nonke lapho emakhaya. uNkulunkulu makadunyiswe bafowethu egameni likaJesu. Qhubekani nje nithandaze lapho emakhaya, qhubekani nithandaze egameni likaJesu Kristu. Make sure your voice matters in the spirit. Your voice matters in the spirit. Continue to pray wherever you are ulapho ekhaya egameni likaJesu Kristu. Mawufuna ukuxhumana nathi ke 0788 417 844. Ngisithola na Facebook egameni likaJesu. Ko Facebook siyatholakala khona ST Dlamini. Sibonge kakhulu bafowethu, uNkulunkulu makanibusise nonke ke. Sibonana kwi episode yethu